Umqondisi wezemidlalo weKaizer Chiefs uKaizer Motaung June ukholwa ukuthi iclub izokwazi kuphela ukulinganisa intuthuko yayo enkundleni ngonyaka ozayo. Motaung June uthe ukukholwa kweqiniso ngesimo samanje seqembu kuzofika lapho libuyele enkundleni ngoJanuwari kulandela ikhefu lemidlalo ye-Africa Cup of Nations ka-2025. Uphawula ukuthi iqembu libhekene nesheduli egcwele kakhulu kusukela ngoJanuwari ngenxa ye-AFCON kanye nendebe yomhlaba ezayo, ekhuthaza iqembu kuba lihlale ligxilile futhi lizimele. Lo mqondisi wezemidlalo uvumile ukuthi iKaizer Chiefs yenze kahle endaweni eyodwa, yehlise ngempumelelo inani lamagoli alingenelayo. Lokho wagcizelela ukuthi kufanele baqinisekise ukuthi bashintsha amathuba bengamagoli, echaza isimo sambo samanje njengomsebenzi osaqhubeka. Motaung June uncome ithimba labaqeqeshi okubalwa kuba abaqeqeshi uKhalil Ben Yusuf noCedric Gazi kanye nethimba labahlaziyi ngokusebenza kwabo kanzima nokuqonda okuthuthukile nangaphezu kokuhlula okungafanelekile e-Egypt ngeviki eledlule. Okwamanje iclub ibeka phambili inhloso yayo yezwekazi. iKaizer Chiefs izobhekana nezimbangi ezinkulu zaseCairo, iZamalek ngomgqibelo eNew Peter Mokaba Stadium emdlalweni wabo wesibili weCAF Confederations Cup kaGroup D. Ithemba ukuqopha amaphuzu okuqala ngemva kokuhlula emidlalweni wokuqala e-Egypt. Ukugxila kwabo emkhankasweni wezwekazi kuholele ekuhlehlisweni kwemidlalo ye-Betway Premiership ezayo neMagnesnes Galaxy, okukhombisa isheduli engase iphithizele uma ikhefu seliphelile. Ekhaya amakhosi enze kahle kule sizini, ehlula kanye kuphela futhi ehleli ngemuva kwabaholi iSundowns ngamaphuzu 3 enomdlalo wodwa esandleni. Indlela abaqhuba ngayo njengamanje ikhombisa ukuthi basendleleni yokuqeda kangcono kakhulu kunangesizini edlule lapho beqede endaweni esishakalolunye futhi baphuthelwe indawo kwi-M10 8 okwesibili kulandelana. iZamalek nakuba ingesona isithe esikhulu njengakuqala emidlalweni yezwekazi, kulindeleke ukuthi sengadala izinkinga kwiKaizer Chiefs ePolokwane ngomgqibelo. Izimbangi zaseCairo zinqobe iZesco United yaseZambia ngo-1-0 emidlalweni wazo wokuqala kaGroup D.